ugcine ethola ithuba lokuchaza umzali obonakala ehambisa ingane esikoleni kanye nengane yayo ezele. Lokho kulandela ividiyo esabalala ey'nkundleni zokuxhumana ibonakala ethi umntwana wakhe akahambe nengane yakhe esikoleni ayiphathele zonke izinto yena ngeke asala agade ingane. Sawubona kuphi nakuphi lapho ngiyakhona lo mbuso njengamanje. Uma uzuku lakho lokuqala langicothi wenze ukulungele press subscribe button wenze sure ukuthi uyalike kuze njalo uma sefala amavidiyo kube wena oqala ukuthola notification. Umzali obonakala ey'nkundleni zokuxhumana etrend kwenza ividiyo etshela umntwana wakhe ukuthi akahambe nengane ngoba-ke usafunda laphana. Kugxeka abantu abaningi waze wagcina ephumela obala ukuthi kahle kahle isenzo bekuyi-awareness. Umntwana akanangane, upopayi lo bebekade beshutha ngawo, kodwa-ke bebenza isiqinisekiso noma-ke bebenza ukuthi abanye bebe aware ukuthi akufanele bezale besebancane. Ngaphandle kokumusha isikhathi sakhe umntwana sekhaya, asingene kuyona ividiyo ekuyiyona esabalala ey'nkundleni zokuxhumana. Siphinde singene kuyona-ke ividiyo yomzali esechaza inhloso ngqangi yokwenza leya video. Hayi bosisi. Soya esikoleni? Ya, ngiyesikoleni. Manje uhamba esikoleni ungavalanga nomntana lesikhwama somntana uzobuya yini umntana uzodla yini umntwana? Ume lapho ungasomdina. Awu, imihlola ngene. Ungasasebenzi zakhona. Hayi mhlobo. Uhamba umntana kanje ungavalanga nokumbhala. Hey, thatha. Wena mawuvezana lesigodo right. Thatha sisi. Thatha ibheke umntana wakho. Hawu, ufuna ukuthi abulawe indlala. Irong lento yenzayo. Ngicela usale naye namhlanje kuphela. Hayi sisi ngikhathela ngeke ngize ngikhona. Kungcono ubaba umntana wakho ufunda naye esikoleni ngathi. Mawubona ngathi sowukhathela uhambe uyomnika yini eklasini lakhe. Asi, abarkhwa. Ngicela namhlanje kuphela yazongihlupa eklasini lokhu yakhala. Sisi, baba hamba ngakuhlupha umnikazi baba umntana ngithi ufunda naye esikoleni sakho. Ariye. Athi eklasini lakhe. Hayi, akunandaba ngizoshintshisana ngisho benimtshintshisana la ngabe ni2 bengingekho mina obu3. Asiye ngikhona ukusana nomntana. Ngiyacela usale naye namhlanje kuphela. Hayi. Ngizobona iplan. Uyakhana esikoleni. Usheshile. Uzakhala naye nawe, na ukhale naye. Ha. Ngakale phela nomntana wakho angifune ngizosala ne ngikhathele le content yakho iyakhuluma sokwenele manje konela mntana bafethu angazi nangisandisisa content oride silungu silehlekelayo icontent umdlalo angeke ungtrendisa ngithrendile ngoba ngithanda hayi ukuthi ngithrendise yini ningazongithina emzini wami Mfethu usadlala la i-content yabo. Akuthinde serious, singazi nitrendise kangaka nesiyangihlukumeza. Hayi bosikoleni angifeyanga nomntwana. Singazi ngifeyena umntwana esikoleni. Maka nakhona nalama video la sifundisa ukuthi ingazalini bancane. Hey, nibanzo. Yes.